ikhona enye into esiyaziyo ngikojoyile Njenga ngaphandle nje walezi nje basebenzisana naso hostel Ruth cha ukuthi uzomela ngifonela amantaliyana sibhekele abantu ufuna nami ngiyobathola awukuthi agoloza nesiqiniseko sokuthi bakhwethe ukukhopho ngiyangazi ukuthi ucabangani kodwa noma yini uyicabangayo uma ukuthi ihlanganise ukuthi kumele siphume la uzohamba wethu ungishiye mina angiyindawo mhlawumbe sihambe se-hostel mfethu bese uqasha khona isikhashana izinto ukubohla yonke lento ngicela ungenzele ifavor enkulu hamba uye lapha ekhaya uyobheka nje ukuthi kwenzakalani ngeke amkunzi ngeke ngiyaxolisa ngiyahlonipha ngicela hayi njengomphathi wakho ngicela njengomkhulu ngicela ungibhekele ukuthi umkazi umuntu khona yena lapha Stanvango nami glenvole ayifakile munye and angwafune magameche ndawuva ngawe wetha Hey babe unamaga enye into ngomahawukela akawaqamba yabo cameraman mahlaza cwe ukangeka phela wena abona le ntombi sesikhulumile manje sahleka kwamnandi kwanjaya ngicela ukukhombisa ukuthi ngikangangana ungaqale ngale mdlalo yakho ngiyacela yazi ntombi uma akajwayele ukungabe bikhola endlini ukuthi sibe sodwa nje kanje kufana njengethuba eliqathaka ezulwini imana angazi ngasophinde sisithole nesinye isikhathi awukodwa baby nje bengisa-enjoya mina inkulumo yethu phela hawa kusikhona zonke iy'nsuku la ngithola khona leli side lakho awusho mama awukhathali ukukhuluma ngoba phela lokhu ufikile la yona into esiyenzayo siyakhuluma namanje sisakhuluma uzangikhombisa ukuthi bengikhumbula ngana awusuka Buti angithenga ukutshela uma wakho emetheleka nawo-ke manje kutheleke sawubona ma Kuzelela zonsizwa kuzelela abo bantu Amayamatu yaphumelela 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 Kalinyacela bambo lwami Kalinyacela muntu wami Ngimba komthetho wethu Sale kahle ma ngiyaza manje nje khona ngisakwenza la ngaphandle Manje bekubani lo? akumuntu Akumuntu. Leya ntombazane leya imhlophe deqwa. Uyibonile ukuthi njani? Futhi ke ngaphe kwaloko isiphatha ngenhlonipho nje. Uzothi wena akumuntu. Awusho lapha ngabe uyena phela. Mayi. uyena ba Yena phela lo osukwakha naye kusasa uyabona. Umakoti wakwami. Thola basukulu lapha. Mayi. akuyena umuntu ongayikhathaza ngayo mama Uyazi ukuthi ungikhumbuza uyihlona mfana ngezikhathi zakhe. Pondo Wayisoka lamanyana. Upondo phela wayehleze landela lapha ujengela abafazi. Uyabona futhi ngikhumbula ngalesikhathi lapha ngimbanga. Nomunye nje untombazane lapha emakhaya. Ngishela ukuthi uyena yedwa. Hayibo. Kanti uhide sibaningi sigcwele ibhakede. Yey
Hey. Sonke silwela inhliziyo yakhe lapha. Kodwa ke egcineni. Kwawina mina umasholisholi. Ngoba phela ngamina ngangenaso isikhathi sokumjaha. Ngenza into eyodwa nje qhwaba. Ngamsalela indlalifa. Mina ngiphethe imfene yami ethi mina. Ebisa mina imfene le. Nansi. Indlalifa yakhe phela undodana. Maye. Ukhamba lifuza imbiza. Awu, hey wafika kahle ukudla sekulungile. Antayikhulula. Awu kahle Sibongiseni namanje usangikwatele. Cha Mana lalela. Sibongiseni. Yini usacasukele indaba yangalela langa? Bheka abangani bakhe ngibaxoshela ngento engakho. Hayi ngoba nakho ngifuna mhlambe ukuphanisha. Kodwa ngoba ngiyakuvikela. Angifuni wenza inqumo ezogcina egcineni izekufaka enkingeni. Inqumo ezingesakwazi ukunyamalala empilweni yakhe ezokulandela njalo uze uyofa. Njengoba ngubaba wakho nje. Nginendaba nawe. Ukuthi uyangizonda noma uyangithanda anginendaba. Angifuni wenze ama choice azokwenza ukuthi kusasa lakho ugcine selicekekela kaphansi. Sizwani? Njengoba ngubaba wakho nje kumele ngingenelele indabeni zakho. Ungangizonda ungangithanda kodwa kumele ngingenelele. Yonke into engiyenzayo ngiyenza isuka la ngaphakathi kumina inhliziyo ngiyenzela wena ngoba ngiyakuthanda. Angifuni ugcine egcineni ususenkingeni. Ya. Hayibo. Ethi wow. Wathi uyambona uThemba unganjani? Asudlulasi. Hayibo. Hayi phepheni. Uthi. Wayithola indlela ezekhaya. Awu sukane madoda. Phefela maphepha. Awu webhuti. Mfana kabe yazi. Awuba kithi kakuhle ukubona Lana. Lento ngizoyibuza kube kani. Baphi ngokeja noKazimoni. Hayibo. Uma sikhumbula kahle labo bantu bahlala kamhlongo. Azinto engayithathi. Ngithanda umuntu oyitshela ukuthi uhlakaniphile ukudlula mina. Lento ngizonibuza kokugcina. Baphi ngoKazimoni benokeja. Hayibo. Labo bafana nje thina kade sabagcina asazi nokuthi kade nje sagcina ubabona angithi Ekuthekho khona baChris. Asithemtha ushashayo. Ngoba yikho umuntu ongidina nje umuntu ongigoqa. Sintshele iqiniso abekho labantu la. Asinaso futhi izathu ukuthi ufagcine la hostel. Awuthi ngibabheke. Befeni. Hayibo impahla sami lezo. Awubakithi. Perfect. Maye. Mahloni. Kacaca usile mgodo ayikho la. Kodwa nini? Ngisho ngabahogela ngisho bahogela la. Ngiqale ngathi ukusazisa. Kwamanhlula lokho Chris. Smash. Okay. Sibhekane nempilo. Hey, nimsula la ntombazana utheni? Uthi mina ngumagresa. Ayibona kahle mama. Wemalobola mfoka baba. Impilo lempela. Sorry. Baphi.
Yabona sitshene. Sipekulule yonke indawo. Yonke indawo sitshene labantu asibatholi. Wena ngeke uzungitshela ukuthi ngibheke yonke indawo mabe ngibatholi. Fana balapho. Hayi, lezi nje sicabangile sofike sobheka lapha yazami Nyamalala. Ngicabangayo mina sitshene ukuthi khona labantu laba ecashe khona. Sure. Bapi bo? Anasi ngawuphi? Wena awazi lutho wena. Lemfene yakho le kadulela nayo la ayazi lutho. Xafisekho wena. Ngitshela leyo nto wena. Ekathulele lapho efubeni zakhe enibheke phezulu. Ayikho into ayishilo wena. Hayi bona ungijwayela kabona wena umuntu ohle abantu nonondindwa la babuza ukuthi nenzani nabo. Yazi indaba akekho noyedwa bona sewasaba usibulala la. Kuthi usiqhafa kanjani ngokhuluma nesiqhafa umfundisi. Usidina kablona wena manje. Ngahlela uba ngumsindo. Anisawuzwa lo msindo oqhamukayo ngaphandle. Umsindo wani futhi manje? Ngiqinisile khona manje. Fihla izinto. Fihla leyo. Angaqedi ngawe wena. Usekwe. Sanibonani. Siyasena. Bingelela nathi. Amagcikeni. Ayithi sonke imali sayifuna. Ayithi sonke imali sayifuna. Usiyacabanga sani. Ay, ngoma yami is Wena kusho kahle kahle uya beatboxa la ekhanda lakho noma uyazigulela nje mina ngizwa umculo wena izingoma mfethu kodwa apha abantu abasebenza la ekhaya ngiyayizwa ingoma yami hey chichi Sanibonani guys. Alright mfethu Yeah. kodwa methambona installation yakho mfethu What a nice Thank game. you. Lalela phela mfethu awusame phela mfethu ngevolume kancane. Angizwanga. Ngicela isikhuphele ivolume. Mfethu, ngikwazi umsivolume ngiyaxolisa guys, ngiyaxolisa. Ngeke ngobani ke manje sheshe manje. Amaningi lana ngikwazi vele ngi-accommodate mina kuphela fanele ngi-accommodate wonke umuntu la. Ama-customer lalela ke sheshe uyabona isihleliphi? Uyabona ukuthi sihleli kanjani? Uyasibona isimo sethu senhlalo. Cela ungangitsheni ngalabantu abahleli kosofa mina mfethu. Usikhuphele ivolume. Sibangiseni. Akuyona i-night club le. Nakho sifuna sketch. Ngivele nginyuse nje ngi-accommodate mina ngoba nina la. Uba uthi night club besofika kanjani vele mina kuyi-night club mfethu lalela cela usenzele into elula ngicela usikhuphele ivolume asikwazi ukuhlala neziphuzo mfethu ezibanda kanje bese ivolume iba phansi kanje semoshwari la Siyacela uzonyusa kancane mekuphela ngoma uzoyehlisa. Nyusa for le ngoma ngiyacela. Awuka. Nyusa chichi. Nyusa chichi. Bantu abadala bengicela ukuthatha nje leli thuba leli lokuthi nginixolisele kakhulu njengomndeni kaMenzi ngalesi silonda esisenivelele emndenini. Yabona phela uMenzi ube umfowethu nakuthina amantaliyane. Kanti ke yazi asikakhola nathi. Yazi ukuthi nje khona umuntu ozongena lapha kuloya mnyango azivusa sonke kuleli iphupho elibi sibhekane nalo njengamanje. Yazi uMenzi sithuse kakhulu ngale ndaba yakhe nathi ngoba besingazi phela ukuthi unalesifo lesi senhliziyo ekuyisona esidaleni sesigema lesi. Yabona nje nathi somndeni wakhe impela kodwa siyaqabuka lo sakweshama siqala ngqabi singakwazi. Hayi nathi kusithuze kakhulu lokho asikholwa nje namanje kodwa ke uyehleze esenhlizweni zethu ngaso sonke isikhathi. Yabona futhi ke kunento ebeyithi ukwedlulisela la kumina njengabantu bomndeni bakaMenzi. Okay. Asisipho. Imali engaka? Eyokwenzani yonke le mali? Hayi
Hayi bengithi mhlambe ingasiza ilekelele kwamalungiselelo omncane kamenzi kanti ke futhi ke ngingasho nje ukuthi cha alehlanga lingehlanga. Siyabonga bantu bami. Inkosi inibusise. Bakwethu. Angazi noma singabe soqala nomsebenzi besozele lo kuzolanda umphefumulo womfana. Angiboni ngalapha. Dumdala bazomsiza nemkhombisi. Okay. Asahambe bomama. Sesiyakuthatha manje. Sikise ekhaya eMelmoth. Ungasani ngemuva uhambe nathi indlela yonke. Sesiyaphuma ke manje. Ungasali ngemuva hamba nathi phakathi kwayo. Sesiyaphuma manje. Phakathi kwayo. Mnguni kayeyeke. Ungabusasala ngemuva. Sidwaba silithuli. Tonga likaMavuso. Ubheka umndeni wakho. Funani wena la? Msala. Wena ubekwa yini la? Funani lana? Khuluma. Iman guys, no ngiyaxolisa guys wangempela ngiyaxolisa. Angikwazi ngiyisa volume. Abantu bafika lana fethu bezo relax abepholisa ikhanda bedla ama lunch. Angikwazi ukuvule ngiyisela ivolume. Kufanele ngacommunicate wonke umuntu. Yebo chichi imake njengoba ukhuluma ngokurelax yini mhlambe sokabayikwa njoma neBNB. Ngiyaxolisa guys, kufanele ngenze lento le. Ivolume izohlala la. Wa. Ayinyuki, ayehli. Abantu abaningi abala. Bukani guys like no 5% abantu abala. Angikwazi ukuvule ngiyiselele nakuphela abantu bahleli ba relax abanama meetings lana guys salana. Ora yo hayi chichi yo. Yazi mina guys ngicabanga asambeni la sengiyabhoreka mina. Sosele indawo ezoba ne vibe lesifunayo ayingeke ayi. Unithola 5% la. Hayi tshela ngo5%. Awuthola kwimet 5%. Imani bafetha installation awumsangana. Leli light liyaphela vele. Bekuphela ihaphu nje siyaqeda. Basale nevolume yabo le. Bese ngidibelele ngomethi uyusa nje. Ngeke phela sihlale kanje leyibo kuyabhora la mina ngisengifuna ivibe ngempela manje. Ivibe. Khuluma. Bengizocela uNkazimula. Mfunani, Nkazimula, mfunani. Kunesupply besidrayive ukuthi siyisebenzise manje uyena yedwa onenamba yayo. Manje ngeke ngamzama ucingweni ngamthola ngasengibona ukuthi angizombheka la ekhaya. Yabona wena uyadelela wena. Ayithi uyazi ukuthi mina ophethe kwanjomani. Yonke into yakanjomani uyibuza kimi. Manje lento ukuthi uzofuna uNkazimula ingena. Bengingaqondanga ukuthi uthetha ukuthi uyadelela wena manje. Yazi uyadelela wena. Lento yakho ukuthi uthwala ikhanda wena uzongena la kwami. Ungazange uyibike ukuthi uyeza nokuza. Ungijwayela kabi kahle kahle. Bengingasiyona inhloso yami ukuthi ngiyaxolisa lalela uyokhuluma kakhulu abantu engifunayo manje ukuthi uthathele umqondo yakho le uye kwanjomani uyokwenza umsebenzi engikhokhelela wenze hayi lento kuzokhamisa la yini oyifunayo la hamba phela hawu zothithiza la ha Hello. Ya, Balenhle. Umtholile? Cha baba kodwa Uchaza ukuthini mawuthi cha mani uphi lo mfana? angazi baba ubengekho nje lapha yana. Uthini yena ma1010 mamuza? Yabona ke lo nje uvele wangihlafuna wangifela. Engithethisela ukuthi mina ngivele ngafika lapha yana ngashongo. Uthe futhi izinto zebusiness nje ngiyikhulume naye kuphela hayi omunye umuntu. Awushoka bonanga noma mhlambe ukuthi imoto sikuphi? Ikakhulukazi ibhaki. Baba ngisebenzisela isandla lincane igarage bell valiwe angibonanga. Suka man, what a waste Balenhle. Bamkothi. Hello.
Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho. Sothini makuphela ipetrol kule moto? Ivele ime kanje ningasafuni ukuhamba. Bhidlisa ibhisi abantu gabi indaba zakhe. Wona ngisho lama. Yelani bathi balithola ibhaki. Ya, kuzomela sinyakaze njengamanje. Kunomuntu osedabula amabhlabha kwakho. Uba. Ngisho lama dosa. Wona ngisho lama dosa ngiyedwa.